Sanibonani. Kusemina umzi wakhe. Ngilapha ngeza ngesinye isigaba manje. Ngifuna ukuthi ngiqwashise intsha amakenga amancane. Angikhethile ukuthi owesilisa noma owesifazane. Bese nje la ama teenager lawo. Ufuna ukuthi baqonde impilo. Ngilapha asekuthenini. Yazi kwezinye isikhathi kubalekile ukuthi ingane ilalele. Yabona abazali ngeke bakuzale bekukhulise bengakuthandi, bekuthathe bakufake endleleni okungeyona abafisa ukuthi wena ube yona kusasa. Yabona ngesikhathi umzali ekuthatha ehambe ukufaka esikoleni, usuke echaba indlela ukuthi nawe kusasa ufuna ube into ethize. Lento thina ke singabantwana esingayidinga sibone ngathi iyadileya impilo lapho. Kwanami ngifikile lapho. Ngoba isho abama abantwana ngabatshela ukuthi le stage okusona nami ngidlule kusona ngomzali. Ngilapha sekuthenini khona inkinga la noma into ingane ezitshela ukuthi kuzona ngoba zingane ayenzeki. Yabona labantwana laba bazali nani bantwana abadla idakamizwa. Labantwana laba abathi bebancane bamantombazane bayidayisa umzimba. Labantwana laba abali basebancane bafana baphatha ikhali esikoleni. Bahlukumeza abanye abantwana esikoleni. Badla idakamizwa esikoleni. Akupheleli lapho. Ngiqinisile futhi ngiyanitshela. Manje ngakholwa buzani mina. Ngicela nilalele manje. Lamazwi ngizowasho. Kunzima ejele. Kunezingane ezino 15 years. 18 20. Ezidonsa odilika jele. Mawuthi uyayibuza. Ithi yona ekhaya ngisakhumbula ukuthi igate la limela bhekaphi. Umfana usezwaba na 35. Uthi waboshwe na 15. Wafika lo muntu eyingane ejele. Bakhona nje kade engangibabona kuze kufike inyembezi ingane encane. Ibhizi kuqala nensanga. Ibhemi iphilisi. Lento iqala ikulahleka kuphi esikoleni. Angeke ke bazali siblame uthisha. Angeke futhi nani nginiblame kakhulu. Inkinga abantwana bethu. Impilo bayithatha ngelinye izinga. Ngakho nje ngiphumelela ubalo ukuthi ngiyacela kubantwana ezikoleni ukuthi nilalele othisha nilalele abazali. Esikoleni masekisa kona siwekusesa ukuthi uyochaba indlela yekusasa lakho. Yasathi ufundele bona abazali bakho. Uyifundela wena nempilo yakho nomndeni wakho. Yasathi wenza icala uhlumeza abazali nempilo yakho yonke uyayimisa. Baningi abantwana impilo zabo imile manje. Ngenxa yokungayiphathi kahle yobo udlovu. Once waqala wabhema ogwayi. Kulidelela ingekho khona imali kaGwayi. La uzofana ukuthi khona manje uhambe uyontshontsha something uyidayise uzikwazi ukubhema. Ulidela ukuthi uhambe uyobamba inkunzi emgwaqweni uthathe lengane ama cellphone uma zibuye start lezo ofunda nazo wena ungayi start uma emgwaqweni uthathe la amafoni alezi ingane amafoni ingazisi zifunda ngawe wena ufuna ukubhema. Ongaphezulu kwalokho usuzothola abangaphezulu bazothola indoda manje seziyosebenza. Yileso sikhathi la uzobona ukuthi umhlaba onjani. Ngoba nitshela ukuthi ijele lengane alikho. Likhona. Zigcwele. Ngoba nigcwele ekole nje kanje nalo ligcwele kanje.
ligcwele izingane ezingezwa amazwi ngifisa azwale ngempela lamazwi lawo ngoba impilo yakho uyayimisa ngento nje ongakwazi ukuyigwema kusasa eli gwemeni lento bantwana ngiyacela nabazali ukuthi baqhuquzele abantwana ukuthi bayigweme lento uyazi kulula ukubona umntwana mase eqala ukushintsha indlela yokuphila kodwa futhi uma wazi umbona buza phela kwabanye cha umntana mazi unenkinga kanje umbona useqala ukushintsha kanje bazokutshela nathi futhi bazali siyeke lento ukuthi uma khona nemekhuze ekutshela ingane ukuthi yazi ingane yakho njalo seyiqala kumema emakholeni kanjani ukuthi ebeni wami ubuka ingane yami uyifunani wena ngoba yiyo lonto ebangela ukuthi singasakwazi ukukhuza ingane weyezela kuyona yakhe ingane yethu ngesikhathi mina ngitshede uyazi ingane lapha ngiyibone kanje uthi hey uzohamba unake ezami ingane ezakho zona zinakwa ubani ingoba ezami nami ziyangicashela angikwazi ukuyibona wena kodwa njengomakhelwane uyayibona ezami nami ngiyayibona ezakho ngoba ezakho icashelayo nezami icashela mina ngibona ingane yakho intombazana lapho uyibhiza ayithola esikoleni ayanga ngizongakutshela mina ngoba ngiyakusaba ukuthi uzongikhulumisa kabi ukuthi mina ingane yakho ngithi mina ukuthi kanti kufanele ngikutshele ukhalima ingane kusase eli ziningi ingane ezingamaphara ezamantombazana sibhema amahunga sibhema insango uyophumelela nini lo ngane ngeyiphumelela ngiyacela nje bazali nabo uthishe ekoleni nabo ubhuti endleleni nabo maluma abashayela izitafu zengane khuzani ingane uma usuhleze njalo ulindayo na wena estafini ufuna ufike ureport nomzali ukuthi nginenkinga yale ngane manje ngithi mangilandi ingane thothi yona yikho ubekugcineni lengane le ikusasa liyafa ubhekile phela kumama lo kusho kuba umzali womntwana ngiyanicela nje akwazi ukuthi ungabona ingane eksene edolobheni ifaka uniform ayiphendeshe incwadi yase clinic uthi ifunani ngesikhathi sesikole ngo8 siyathula singabazali ngeke sishaya kodwa nje ukuyikhalima ufuna inombolo lomzali ngibona ubani la kwenze njani esikoleni kutheni nani bazali niye ukuthetha nithetha abantu abanirepotela inkinga zengane ubekugcineni nibona abathakathi ingane yami bayiloyile diza ndethe ingane yami kanti wena mzali othakathi ingane akawufuni ukuyikhuza nabantwana laba abanguze ngiyanicela nje abantwana ningafani nami ningafani nathi esasibone likhulu sibonga ukuthi siyaphila ngiyanicela nje nikwazi ukuyiphatha kahle kusasa le nani libe right mina ngibona ngine criminal record man kunzima manje ufuna ukufana nomalume wena nani okweni kodwa malume unitshelile namhlanje ukuthi hlukanani nedakamizwa hlukanani nokuhlumeza abanye abantwana esikoleni ngoba emhlabeni alike ibhonqolo aliphumelelisi lokho konke inyembezo omunye umntwana zikwakhela amabhadi ukuhlumeza komunye umntwana nje kuhlale wazi ukuthi akukho mnandi wonke umuntu ufuna ahlale ejabule esikoleni ajabulele ukuyofunda aphume esikoleni abuye ephephile ngiyanicela nje nikwazi ukuthi nikhalime yonke lento bazali ilungu nabantwana ezikoleni bafunde kahle baphase futhi baphumelele.